Lapha kusemsinga enyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Le ndawo ke ike yaziwa kakhulu ngodlame ngaphambi kokubusa kukahulumeni wentando yabantu. Kanti ke iphinde ibe ngezinye esikhungethwe ububha esifundazweni. Iningi lezakhamuzi lapha liziphilisa ngokudayisa imikhiqizo. Udlame ke olubhekiswe kwabesifazane luseyinselelo. Amadoda awavikele athande anakekela abantu besifazane kungahamba abantu besifazane nezingane emhlabeni ekubeni bebulawa yithina. Kunikezwe izakhamuzi ke ukudla. Siyayibona indlala ixakile emakhaya sithi nathi sisukume silekelele sibuka ubupha kubantu abadala belala bengadlile ngoba mawuphakamisa isipuni kufanele ucabange ukuthi omunye akasiphakamisa. Abaholi bethu bakusasa bazoqhamukapi uma ngabe labantu asesibabhekileke sokubuyizwa abasha sebebulalana bodwa. Izakhamuzi ke ziphawule kanje. Siyacela abantu besilisa besiseke kakhulu ngoba sisiyasaba nokwesaba. Sengeke ngisaba nokuphumela nami nje la ngoba la ekhaya ngekho namuntu sengeke ngisaba ukuthi ngiphumela phandle nasebusuku ngoba angazi kuzokwenzakalani. Njengoba ke zikhula kakhulu izibalo zamacala odlame kusukela kuqale ilockdown, amaphoyisa anxuse umphakathi ukuba usebenzisane nawo ukunqanda lesihlava. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemsinga.